Zisa ene. Kanti sister namali ku-account yakho makuvela imali engaka? Oyiphuwa ngiba? Depends ndodwa pha kula madoda. Relationship yenu ngifisa ukuthi iqine. Ya ungamdedeli mfethu my sister futhi niqhubeke nihloniphane. Sacela nje nibeke izandla la sivele subusise lo mcinjana. Washa. Hey, hayi ke sana yangathi siyecaweni ngophambi komfundisi. Senza izigqibo. Akusona isigqibo sister. Bengenzela ukuqinisa u-relationship yenu. Ngenze kanjalo. Kunyanzelekile sana. Wena ufuna sikhulekele le relationship ibe nento right. Ngiyavuma nawe. Vala namehla. Sister Inda. Hayi babhuti. Hayi khasimela. Chini? Amehla valelwani ngo? Umthandazo wena kanti ungathandaza. Hayi kanimele kancinci ngomthandazo wethu. Calm down babe, calm down. Okay, siyawuyeka ibhuti umthandazo yezwa. Ngiyaxolisa ukuthi ngithi ngifuna ukuthandaza le relationship yenu. Kodwa into esiyenzayo la kuthiwa loyalty test. I-loyalty test it's by we switching phones for 60 seconds. Wena unika umuntu wakhe ifoni yakho for 60 seconds ukuthi check on WhatsApp, Facebook, Instagram ukuthi brazo awunankinga ukuthi check on WhatsApp, Facebook Nabangothixo. Awunankinga. Ngama. Yeah. Uyamthanda. Nawe sister ngithi Amanda awunankinga? Unenkinga Amanda. Oh no. Uthanda bakhona ingxaki ke ngoku. Ngantoni? 10. Cela ukubungisa ifoni. Sisibala uthando lwethu nefoni ezingenaphi sidibanaphi sana. Cha angithi uthe uthandana naye kuphela akekho umunye umuntu othandana naye or bakhona nabanye abantu othandana nabo. Hayi babhuti sana khawubheka indaba zakho because ayikufuni le into ngokuzifaka kuyo. Athi ukhuluma nomuntu wakho phela. Babe, let's do this. Hayi bo sana kunyanzelekile. But kanti wena yini kutheni? Khawula umlomo wena. Andithethi nawe. Uthi kutheni? Into oyilumkele yona. Ulungele nduni? Kanti kutheni ngathi uqhubile? She wears the pants in the relationship. Izwe ivoice eyendoda ukuthi into oyilumkele yona. Ulungele nduni? Kanti kutheni ngathi uqumbile sisi? Qumbele ntoni? Ayikho dominant lo voice. Yazi uzosiqedela nje injabulo wena. Sihleleli kamnandi apha. Sister sengiqeda ngani injabulo manje kanti kutheni kunezinto osifihlayo pha? Bese ngenohamba. Because mina ndidikiwe ile indoda lapha phambi kwami. Sister sicela ifoni mase ngiyahamba. Kanimela kancinci bhuti. Ilwa ntombo. Mnike yakho ifoni mnike. Nansi Masiqale ngayo kalo. Soqala ngayo but kumele unginike nale yakho. Mangaki? Amafoni ayikhandimeli. Anafoni yesibini. Cela ungene lapha nendawo bhuti. Kanti sister sesiyalwa yini? Hawu ndidikile khawenzele into yakho ugqiba. King Ginger Cream Dela Cream, we're about to do that Shandis. But I'm so calling your phone here, conjoined with Shilu sis. Cela uyivule. Kanti indaba ubenolaka umuntu sanana. Thanda lo laka baba brother. Thanda lo laka. Mbona bale. Anyways, nasibona iscope phezulu. We have got to the point where literally anybody can build a fully working app without knowing how to code. This is Base 44. This is a first look at the current industry-leading AI app builder. And you wouldn't... Uyakwazi ukusipayisisa kodwa sobona. We need to find out. Now WhatsApp. Sisham, mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshele. Makuvela igama lezinye ifebe la ungitshele ngoba yibi zizobe zitshontshana nomuntu wakho ne. Zimququda. All right. My name is King Ginger Cream Dela Cream and we are on WhatsApp right now and we are about to tap the Shandis. Tap lapho uthi I love you. Awuthama bakushayela nona njengoba nje unokupasta like. They do. Koko la phrase it, the blacker the berry, the sweeter the juice. Hey, but I Bengithi amantombazane lo phrase. I always block. Block. The blacker the berry, The sweeter the juice. Always block people. Always block. Hayi akavela. Akavele umuntu. Aniboni nix. Suka lapha. Type uthi I miss you. Faka iheart ebomvu. Ngijabulile ngathi yazi ukuthi uzothola something. Still. I told you. Phuma lapha. Type uthi sex. Uyabuka my sister. You better set your phone to those words, baba. Fokol ne? Type lapha uthi come outside. Bhala. Ngathi unenkinga nawo lonke igama. Wonke amagama unenkinga. Awubutama ne? Ngathi grande ka. Sure. Wena yanga.
I-outstation. Anikaboni into nangoku. Akunanto ne? Akuveli into. Akuveli nix. Type uthi money. Yeah. Hayi sana sisengxakini. Ndizazi zonke izinto. Yo, hayi ndiyakoyika sana. I've been through a lot. Futhi wena sister ngikubonile ungithandisisa. Ngaka nibathanda abantu abathanda umlevo wabantu. Awumuza umuntu wakho. Akuveli into inayethu. Nika ifoni yakhe. No, asikaqedi. Faka i-emoji ebrinjol, faka i-emoji epentshisi, faka nalamanzi la uthi hlwa impophoma. Sikhona isidingo ngoku because akho ndivelayo mos. Last time besisemnika. Awutham uyawudlala uFacebook? I'm WhatsApp only. Only. So I don't see a reason ukuthi ngibe nazo as platforms and so Ndoda loyal. it's all up WhatsApp only. Akaveli into nangoku. Yebo. Cela ubambe ibhuti wami. Siswa impatient. Ngathi uyashayana futhi. Sister ya vibrate. Ngisacela uzivulela yona. Sinike ibabazi li-check fast mase ngiyantedela niyazwa. Into enofuna uyijonga kanene? Haw, sister indaba ngizoyibhekela vula ifoni wena. Uthe ufuna ujonga ntoni kanene? Ulento kade uyijonga nawe efonini kabhuti. Uzawuqala ku-WhatsApp okanye ku-Facebook? WhatsApp. They're shaking, my sis. Amakhoshe manje? Hayi kaloku ifoni yami le. Zisa yazi. Uyadelete. Ngaka. Imali engaka. Ha. Into engxaki yakho uyaphapha. Okay, ngiyaxolisa ke. Awuthami. Kodwa kuthiwa ngiyaphapha kodwa ungena imali engaka. Sorry. Hayi siswami ivela kubani imali engaka? Yo. Ivela kubhuti wami chini. 6,000 yonke. Hawu. Uhambe nama place. Samlanda kuphi imali. So I never knew ukuthi Yebo ndiyaxela nje le mali bisuka phi. Ngoku into engxaki yakho nto. Okay sister musuku 6. Same time nje kanje uvela ukugula kaka. Okay, awuthami now. Wena indoda la ngaphandle ebhatala 6,000 girlfriend allowance per month. Nawe siyibuka ugcina le mali. Kanti sister namali ku-account yakho makuvela imali engaka? Yevuna. Okay, sorry. Cela uthi back. Now WhatsApp Facebook. Mase ngithi type uzotype la. Makuvela igama lakho la ungitshela. Makuvela igama lamanye amadoda la ungitshela. Ngoba yiwo la azobe kudlela umuntu wakho. Yiwo la azobe faka ama 6,000. Yeah. All right guys, we're on WhatsApp right now and we are about to start the show. Musa. Simbonile Musa. Hey. All right guys, we're on WhatsApp right now and we are about to start the trendis. Type lapho uthi I love you. Sister. Awusena zodi. Ngicela ukubuza. Abakushayile mina njengoba bekupho 6,000. Ayisecace. Unijongile phofu okanye unijonge ekona emehlo. Ungangixeleshi mina bhuti unijonge kakuhle. Bokushaya kujeje. Ungakulinga unixeleshi. Kodwa bengibuza ngikuxelishanga mina. Khuluma nami bhuti. bona umenzi BMW. Shit. Ha, BM. Kena wena. Bani mina? Bathandana. Hey. Bathandana ku ethi ngene la. Yeah nini ke ngokulena into? Nazi nayithombe bendawonye. Bahlale bekhipha lo muntu bahamba nama holiday. None BMW nayo. So prepare. Manje ubani umenzi BMW sister? Ngalo yisho mina midla ngoni philift xa nisefrikini. Pho why uthi I love you kwichomi yakho xa usefrikini? Uthi I love you kwichomi yakho. Ingxaki sibe nimbulela kaloku andithi uyanditransporta qho xa ndifuna uhamba. Manje umbulela ngantoni umbulela ngokuthi uyamthanda? So nimbulela ngezinto ekabhuti. Ikho into wrong apha. So which of the witches do you love him or me? So nako usebenza lo mazwi ayi-1. Senzisho nawe ke ngokubhebhi uzawuthi unibuze lonto. No anangabuza. Uzawuthi unibuze lonto nawe ngenxa yesisiphukuphuku sapha ecala kwakho. Mina Ndenze njani? bangibize siphukuphuku. Besingenohamba ngoku didiko kwangomuntu. Uyabuza. Masambe. No but sisilapha ngokulena. Menzi BMW uze wabhala umnika nane status iBM ebendala. Ndiyakuxelela umenzi ichomi yami endtransporta xa siye efrikini nechomi zami. Yeah? Uyamthanda? Yeah, uyamthanda ubhalile. Ngicela Hayibo andimthandi. Cha kaloku uyanzama kaloku. ngantoni ngale 6,000 ngiqeda ukungena. Ngeke nje vele ngene. Anginawo Uyaplasha. ngaka mina vele ukugoya koqonje kuwena.
futhi yazi ngcono ibonwe yimi le mali Jesu ngiyibonile akukho imali my sister umseve ngo BMW bayenzani ukuphi imali yeah imali ngaka uyenza thathapi qhamuka kubala khoza usebenzi menzi yamplashisa kaloku baby jonga mamela ngomile nqotha awukwazi uthetha bese nginoyithetha endlini le nto kodwa ungenaphi wena Just khawume nawe man Dimi ichance yakho lesisama uthi ukhuluma ucacisa Nenzo theni lo so wena hayi kaloku nami ndidiwe ngalamathupheleelwe imali ezincumana undipha zona hawu fanele manje sokumthito ro yenza ntoni 250 yenzani 250 andiphelela kwi-nails qa so ixesha lingaka sihleli uma usiyabona ukuthi akaqualify ke yena buka makezo 250 so ixesha lingaka sihleli so into kanye senje uyihleleleyo kum uhlaleleni kuma brother wayemenza isilima kodwa wena uzazi ukuthi mawusuka la uyogibela iBM ngiqale nini futhi wena neBM ukuthandana yakufuna semusa at least ke benisebenzisa ke condom wena nomenzi khona my brother ke ezokwazi ukuthi ke u right ke at least ke condom buyisebenzisa noma mhlawumbe ufuna ukumbambisa ijazi mawukuthi kanjani mistake happens hayibo sayisebenzisa icondom which means ngiyathandana okay ke icondom manje ngisebenzisa iprep ibless alarm babe uyena lo qethe ufa 6000 ayinguye ngoku omunye omtsha abaninzi ndikuxelele nje oba ngubhuti wami hayi sisona yena ndakavela kuphisa 6000 just like that ubhuti onjani lo ubhuti right sana masambe wena ndidike kwakumapha mina so nathi situation so wena bhuti wami ngicela ukubuza kuwena angithi ngiyakuzwa mina ukuthi usamthanda uzomnika noma sister mhlawumbe uthi alungise lezi indlela zakhe ezibhedayo mhlawumbe likwazi ukulo kodwa my sister hayi she's no longer good bra akanamuntu abantu and uthanda nemali ngiyaxolisa sisiwami but uyadelela wena and udelela my brother ngoba eyilungile sebenza icondom yeah ulala namadoda hamba nemimoya cause la mimoya la cause lomqundo umenzi awuwazi noma unenyoka yini ngeke avela kuphi 6000 yeah just like that and ngowedwa na ampayo that's the question and uyithathapi just like kwalelo BM uyambuza ukuthi ulithathapi yeah sebenza umenzi hayi sister ungangibuki ngeside ungibuke ngqo ungibhekisise la emehlweni mina King Change igama lami azoke ngabe ngikuthandazele ngoba ngabe ngakho azoke mfana wami nazoke anyways Tombazane Chitayo sikhuphuka isikole sesikhupukile vele siyabonga hey bokukubi guys sibuya ku 810 yeah sibuya lapho bothi ngathi amajidi wona Lutho machita cheat kangaka kodwa we'll keep on investigating ngabe ngikuthandazele ngoba ngabe ungakhiphile lamadimoni akubambile yeah ke King Jinji wethu masambe wena niyaphi uyaphi noma ibrother ngasunibuza induthu wena yeva ndithi masambe wena masiqhubele lento qala masiqhubeka qala awuthami kanti ukuphethe noma isister njengoba kuthethisa nje umphethe come masambe so wena my brother samthanda my sister njengoba kakhulu ne so niyafisa ini ukuyilungisa lento ngayilungisa my brother wena njengoba abuthile ngazumthandazela akaphuma amadimoni hayi ngoba ngathi ukubanjwa amadimoni impela uzukuthandazele naye lo ayekuba inkwamba uncamba ayophanda kanti nasisoma ufuna ukuyilungisa lento noma ufuna ukuqhubeka lokhu uyiphephetha ngomlilo wena useqinisa my sister samthanda my brother ngoba uyazehlisa manje uyasho ukuthi lento ngayilungisa it is being honest cha lokhu akandanelisa apha emalini yo ningaseke athi Eddie hustle ke at least wena ufuna malini hayibo uyayibona nje imali egqibo ngena account yami chaza uthini ngeke ngisho nomusa uthi yo chaza uthini umusa ngeke umholo wenyanga phela lo 6000 bada yo ayisana dayisa dog it's crazy bese bathi ngiyaxolisa face but ukuwena ukuthi ufisa ukwenza kanjani mawufuna ukuhlala vele no 6000 wakho lo
niyilungisa into ningayilungisa but mina nje into engizokuadvise ngayo be careful my brother she's not good for you okushiya ebhendini lo lokulimaza yokudubulisa ngabafana bama BM lo yabo kodwa mawuthi usamthanda mfethu khuluma nomuntu wakho nilungise nibe safe unjalo umuphi nanemali my brother uthi kutheni uyamupha yini oyiphuwa ngiba dipensa ndodwa pha kula madoda nazo ngafuni ya sister ngicela ungihloniphe ngiyacela ngicela ungihloniphe Asam Baleke welcome asambeni London siyahamba sabizi ngilomntu siyahamba nathi ena Musu lokhu dopu my sister Musa London siyahamba sabizi ngilomntu cha siyahamba nathi ena sister uyukubhulisha my brother wena asambeni futhi nathi awuthami ube safe mfethu angimthembi lo my sister lona sambi Imbu wazona inhliziyo empilo sisi mfethu and udlala ngalobhuti njengoba enenhliziyo ephansi awunatshwayela wena sorry my brother awuyangithuka kanti utheni ngimbuka kanjani mina utheni Musu suphetha bonke cream dala cream take me home now right in the cut. Thank you for tuning in guys. Success ya investigate ke manje. Siya investigate sokuba close ukuba tight. Uthi ubani uchitha kakhulu eNingizimu Afrika. Amantombazane noma amadoda. We'll see you in the next episode. Thank you for tuning in.